Madlala kungafiki kabi kuwena lokho engifuna ukusho kodwa bengithi angibuze nje ukuthi yinto eyadala ukuthi uhlale kangaka naye ningashadile isikhathi eside kangaka. Yazi Wembatha mhlazane sibonana noSimon. Sabonana esontweni. Kwakunomcimbi wolusha. Lapho engafuni ukuhlala kuleya ndawo. Hey, ngiyambonga lo auntie owamphoqa ukuthi ahlale. Lapho ngosami indoda yabantu, inkomo edla yodwa ihlalele yodwa. Yilapho ke saqala ukubonana naye ke. Izinto zayihamba kahle kakhulu. Kodwa manje ngixakeke ukuthi yindaba engafuni ukungishada. Kodwa futhi nami ngingafuni ukumphoqa ngalokho ngoba hayi ngangimthanda kakhulu. Yila wathola khona ukuthi hayi inkonzo malanga lebishadile. Khona sesafuna ukuhamba siyohlala kude, siyoqala impilo entsha. Lapho wengafuni ukumdivorce ethi uthanda mina. Uyazi Mbatha, ngiyayisola futhi nginamahloni ngingakwenza ngoba phela ngiyikholwa. Uyalazi ukuthando nawe. Kangiluthekile. Alunjalo uthando.